Nivuma kancane ngoba niyaphuza. Nakhuluma amaqiniso njengoba nginitshela nje. Lalelani umthetho esizowenza. Lalelani bakwethu. Sizokwandisa izikole. Ngoba sifuna izikole igcwale ingane zethu. Ayikho ingane engezufunda. Okunye sizokwenza. Ingane sizozikhethela izifundo kufanele bazifunde ngenkani. Zingafundi into ezothi mase iqeda ukufunda zingawuthola umsebenzi. Siyezwana? Ngoba sakha isizwe. Yebo. Ingane ikakhulukazi zabafana uma siqeda lesifundo okanye lesigaba okuthiwa imatric yebo kuthiwa ngesizulu imatric matikuletsheni matikuletsheni ebese sizine khona into abayisho lapha kunonyaka esiyifuna la sifuna la kuthini ngane uhulumeni asifuni kwenye indawo kunento okuthiwa unyaka onjani akuzi kuba igap year ke manje kuzoba education year ngoba ingane mayisiqedile siyisa emasosheni iyo train ibe yisosha iyofundiswa ubuntu ingakaye university ifunda ukulwela nokudefenda izwe layo ithi uma isilapha ifakwe discipline uma social kune discipline ebese ekhetha ukuthi uyofuna ukufunda esefunde waqede seyisocial gcwele eziswi abese ke yokwenza degree yakhe la ithandayo nakhona sobakhethela asifuni kube khona abantu abangahloniphi kunezinto ezenzeka manje asazi ukuthi sokwenzani siyayivuma njengoba ziyenzeka sothini bani ngoba izwe selashintsha izwe lishintsha ngoba kuthanda thina ukuthi lishintshe ngendlela errong asilishintshise ngendlela eright siyezwana izobe ivotelwa yithike lemthetho umkhonto wesizwe akekho umuntu ongezusebenza akekho umuntu ozohlala nje kufanele ukuthi ingane lezi zethu namhlanje zibonakala izo zodwa zisenkingeni kube izona ezizozakhela amabhanoyi na yonke into ngizoyisho ngoba yimi abanye abantu ngeke bayisho amakhosikazi ANC bathi hayi uyaganga ngithi mina ngokwempilo thina sinendlela esiphila ngayo ingane mayisencane isuke isencane ayikwazi ukwenza izinto ezisindayo zabantu abadala asikwazi ukuhlala sithi hayi sekwashintsha izinto azingashintshi wrong ngoba lokho kwenzeka kuthina kuphela ngizwa kahle emhlabeni kaNkotheni uyabona kuzofanele ukuthi sonke ingane ibe sesikoleni mayisesikoleni iyofunda ingathi sesikoleni iyofunda izifunde nokuzalisa akusona akuyona into ekuthutshelweni esikoleni leyo ngoba lento yendisa inhlupheko oyothi afunde into wrong lalelani la oyofunda into wrong ufuna nizwe kahle whether umfana whether intombazana ngoba inkinga khona ngisho goga bahola umholo wabo abasakwazi ukudla sebebhekena nalenkinga and asikwazi ukuhlonishwa izizwe masinjalo
Fanele sihloniphe. Ngelinye ilanga ngaze ngathi angakavuka emadoda ilembe leqamanye amalembe just for 6 months. Iphathi ikhwa. Ngelisigwaze nje ngokuhlupha ukuthi anizwa. Abese yahamba akabuyele uhlale nengilozi. Ngoba sizwa. Ngathi ke uma kwenzeka lokho umthetho engizowushaya. Dona ningangikhethi ningiyeke ngihambele ngiyobika koThamba ukuthi hayi ngahluleka. Sizokwakha into kwakhiwe eRobben Island. Mngane nengane ezimithisene sovula iuniversity lapha ziyofunda lapha ya. Ukuze bafunde babe nolwazi bakwazi ukubheka izingane zabo. Ngoba lokho kujike kube umthwalo wogogo lapha. Akunjalo? Asikhuzi ngani singabantu. Abakhuzi ngani abafundisa umhlolo. Akusonani isono leso. Manje mdedela izono zayenzande. Bathi ngitshela iqiniso. Ngoba sakha isizwe ngiyasithanda mina lesizwe. Ngasifela. Ngeke ngijabule uma sengibukiswa lapha kuvela ngokuthi awubheka izwe lakini. No. Siyezwana lapha. Siyafuma insizwe ezincane nentombi ezincane. Awuzwa ke nanso. Ngamanye amagama ngigcizelela ukuthi lesinyathelo esisithathile silungisa izwe lethu. Silungisa ikusasa lethu.